Sanibonani, sinibingelele babukeli bensika yesizwe TV1 nabalandeli nje beyinhlelo zonke bayo ke la noma ke zidlala kuyona channel insika yesizwe TV1 igama ke uNkosi Sibongo wakamngadi. Babukeli bensika yesizwe TV1 ngiyazi ukuthi isupport enisinikeza yona inkulu kakhulu and siswela imilomo yenkulungwane. Siyabonga kakhulu umbukeli wensika TV1 ukuthi ke uhlezi nje unathi mase upload video ke noma ke uhlezi usupporta if ke ukhona ke esikwenzayo siyinsika yesizwe. Bukele ke if ukhona la ku channel ungokwenzi lokhu ukuthi usubscribe lapha ku button upress ibell ukuze mesifaka ivideo la ku channel ukwazi ukuthi ke nawe ke uthola notification ekutshela ukuthi insika yesizwe isifake ke ivideo entsha ku channel. Namhlanje ke ngike ngathola noma kunombuzo engiwutholile engiwuthole nje kumbukeli futhi engiwuthole kakhulu kubantu engisondelene nabo. Lokhu kwangenza ngathi cha awuthi ngizoyichaza lento abantu ebadidayo. Kunento insizwa engihamba nazo noma abantu abangaziyo banokubona lokhu engikufakile emqaleni bakubuza ukuthi kuyini. Bukeli wensika yesizwe TV1 uphondo lolu luyafika ngendlela ezehlukahlukene kuya ngodokotela olithatha kuyena ukuthi ke lolu uphondo wena olithathile olwani noma lenzani. Angeke ngene kakhulu kulolu lwami ngiliqhokile kodwa engizokusho ukuthi kule video ngizocacisa ngophondo ukuthi uphondo kahle luyini. Lokhu kungenza lento engiyenzayo ngiyenziswa ukuthi ngiyenotice mesinodokotela ukuthi ave singagxili kulona kakhulu, sigxila kakhulu lezi zinto lezi ezinye ezehlukahlukene ngoba umbuzo uze wathi njengoba usufake lokhu noma njengoba unalokhu kusho ukuthi wena uthweleke manje noma kusho ukuthi wena ugqirhile noma udubuleki noma njani. Ngase ngithi cha mfowethu ngizokuphendula kodwa ngicela ukuphendula sengiphendula wonke umuntu ngoba ngineshow abantu banembuzo ngophondo ukuthi uphondo luyini. Angeke ngigxile kakhulu ngizothatha futhi ngiquote kakhulu olwazini esingihambe ngalithola along the way ngisebenza nodokotela abaningi khona la ku channel abanye kwezinye indawo. Ngizongena nje ngithi ukuthinta kancane ngicacisele umbukeli ekhaya ukuthi kahle uphondo luyini futhi lwenzani, lihluke kanjani nento othi uthwele, lihluke kanjani nento othi yimlingo. Asingeneni ke kulona njengoba ngishilo ukuthi angeke ngigxile kulolu olibonile ngikukhombisa lona kodwa ngizongena nje ekutheni uphondo noma impondo kuhlukene kangaki. Kunophondo olukhulu olude okulibona lilengisiwe esigodlweni sadokotela noma eliphethe mayenza ivideo noma ekhuluma nombukeli noma ekhuluma nabantu ngesinye isikhathi nje liyoyihlala ngisho phansi. Mase kuba khona lolu lincane olufana lolu liyahluka ke nalolu khona abalihlobisayo kulibe nobuhlalo khona elibamnyama lodwa ubona cha lolu ke lenyamazana thizeni olunye nje futhi nje luba clean. I-trick noma into eyenziwa uphondo udokotela liyavuleka udokotela uyalivula uphondo liyavuleka. Kukhona lezi zakhiwe ke manje okwazi ukuyithenga mase ke udokotela eyayithakela izinto mase lifaka phakathi ngoba kune space siyakwazi ukuvuleka futhi siyakwazi ukuvaleka. Lolo likhulu nalo futhi ngokunjalo ukuthi ke alinayo into yokuvala kodwa ngesinye isikhathi lisuke linazo izinto ezifakiwe phakathi lapha. Abanye bafaka ngisho bathi amadoda kumele liphethe umuntu mekhuluma nalo ethobe ehlele ngezansi ngoba usuke ethi kunamadoda phakathi. Omunye ke kunezinto asuke ezifakile either zuketshezi noma zupowder ethi mayizithela kuleyo nto azokwenzela yona kolakho uphondo lukusebenzele wena ngalento esuke iphakathi lapha sakuyisigubhu like. Uphondo nje ngingasho ukuthi olukhulu noluncane kuyacishe kufane nesigubhu. Ungizwe kahle, angisho ukuthi senginesigubhu njengoba ngifanele uphondo njengoba ngishilo kuwe ngathi uphondo luhluka ngokuthi kudokotela ufike wathi wena ufunani noma udinga ini kudokotela. Nakho ke la ngisho khona engiye ngithi sike sayixoxa noma udokotela le ndaba ngathi sathi noma wathi
uphondo lwakhe noma uphondo asuke lenza yena luba empty mawufika umuntu. Akalufiki nje sekunophondo solwakhiwe selithakiwe laqedwa. Isizathu saloko ukuthi mawufika kuyena yila uzofika khona wena usho noma ekubhekela ukuthi yini into ezokusebenzela wena noma wena ufuna uphondo oluzokwenzela ini. Ngoba uphondo isigubhu, ukhamba, uphondo lolude, ngingasho ukuthi kuwama-container akwazi ukubamba imithi ethize yakhiwe. Sekudependa ukuthi umuthi onjani loyo owakhiwe kulelo phondo, kulelo khamba, kulelo igula leli noma kulelo sigubhu noma kulolu khombe lokhwala elikhulu leli. Kuya ngokuthi udokotela ukuthakele ini enemithetho ethini nethini nethini. Uphondo lolu oluncane olungaka, kukhona uphondo othi melithakiwe lukuvikele ezithini noma likwenzele imali noma lukwenza uthandeke. Kuya ngokuthi udokotela ukukhandele yiphi ikhombo ngoba ngesinye isikhathi uphondo lobu nento eyodwa. Olunye liyakwazi ukuthi likuvikele, likudonsele imali, libe isibunge kuwena, liphinde futhi ukwenza uthandeke, liphinde futhi likuvikele ezithini. Mase kuba khona lawa ajulayo ke, mase kuya ngokuthi wena vele uwenzani noma uzele ini kudokotela. Kunophondo olukhulumisayo ekseni ulithinte ukhulume nalo mawuphuma. Kunophondo oluvulayo uthela uketshezi ulivale, ugcobe, uhambe uya la uyakhona. Kuya ngokuthi wena muntu uthathe uphondo oluzokwenzela ini kudokotela. Kodwa akusona isithwalo uphondo. Mase unophondo awunaso isigubhu, ngeke ukuthi ngoba nginophondo futhi ngifana nomuntu othwele nginesigubhu. Njoba ngisho ukuthi lento le ifana nesibunge ngesinye isikhathi. Ngesinye isikhathi yokuvika. Ngesinye isikhathi eyokudonsa. Kuya ngokuthi wena uyifunela ini. Kodwa engifuna ukungena kuyo kakhulu namhlanje uphondo lenhlanhla. Umuntu uma yakudokotela ethi siyothatha noma eyothatha uphondo lenhlanhla, udokotela uzofike emhlolele kuqala. Emhlolele abone ukuthi lento azoyithatha iyona na ayidingayo. 2, udokotela uzokugeza. Hlule emanzini ekugeze ngempande thize athi uqala ukuthi ekuvule ekulokhu nje ngerazor ukuze mekugeza imithi le ayifaka emanzini noma ayithakile lapha ingene kuwe egazini, or uyogeza mase uqedile mase yakugcaba ngeinhlanga ezithize azoyifaka yena udokotela before azokunikeza uphondo azothi uphondo lenhlanhla. Sikhulumele kakhulu ngale process. Angeke ngisho udokotela esikhulume naye kakhulu ngoba wonke udokotela siyifake le ndaba kodwa singagxili ukuthi sisuke sikhuluma ngani. Kusuke ungathwali lapho. Usuke ugezwa isinyama sisuswe eqali kuwena ukwazi ukunikezwa inhlanhla wena ungagezile eqali. Ugezwe. Mase ugeziwe ke mase kudokotela ke eyakufaka inhlanga kuqali noma ukuzawula ukuvula ukugcaba before ugeze. I-process awafani odokotela depending ukuthi wena uyolanda ini kudokotela. Mase unikiwe ke lolu phondo uyatshelwa imiyalelo noma imithetho nemigomo nembandela yalo lolu phondo oluthathayo ukuthi lolu ulenza nje ulenza nje ulenza nje. Lolu uwenza nje wenza nje ukukhuluma kanje uthi hayi wonke ukuthi uyakhulumisa. Hayi futhi wonke ukuthi azokuvikela ezithini. Hayi wonke ukuthi kodwa kuya ngokuthi process ubuyoyenza wena kudokotela ithini. So abantu abayeke ukubona umuntu ofaka uphondo mase bethi shuthi usenomuthi onzima usethwele. Kuyakwazi ukuthi ube innocent nje. Uphondo lakho libe innocent. Khona lidayiswayo oqala nje. Si-access siningi yokuthola uphondo. Khona bayidayisela wona nje bayigqokele. Mase kuba khona obonayo isileli lihanjeliwe. La yokwenziwa into ethize nethize lathakwa labuya lafakwa kumuntu. Lenziwa ukuthi cha ngempela nalo uphondo usuyokwazi ukuthi ulikhulumise noma usunalesi sivikeni noma ihawo elikuvikelayo ozokwazi ukuthi izithameli zikugadla ube nento ezokuvikela. Yabo. So uphondo umbukele ekhaya. Abantu abayeke ukuthi isithwalo lesi noma bayeke ukuthi
mase unophondo noma beyeke ukucabanga izinto beyond uphondo bekhohlwa ukuthi contact uphondo very innocent futhi simple efana nokuthi ufake ibhande noma ifana nokuthi unebhodlela elifakwe la noma libekwe kuphi kuye uphondo liyafana nezinto ecishe ifana lezo depending ukuthi luthakwe kwathiwa kuthakelwe ini khona. Ngiyathanda ukungena kodwa angifuni ukuthi ngigxile kakhulu. Kodwa if umuntu ethi mina ngifuna ukunderstanda kahle ngophondo, amavidiyo maningi siwenzile. Amavidiyo akhona kwi-channel inqwaba. Futhi khona comment section akakhulume ethi ngiyacela kwividiyo ezizayo nike nigxileke manje kulolu phondo ke. Sesikhuluma ngento ozobuyibona ikhona noma umkhulu ekuvezela ezilengisa ziphelele la zonke ekutshela ukuthi lo wenza lokhu lo kwenza lokhu angikwazi ukumkhulumela udokotela ngoba sazi ubani obekhuluma ngalelo langa ekhuluma ngaluphi ngoba odokotela banawo umuthi ofanayo futhi uphondo lithola kudokotela awafani ngenzeka ukuthi indlela esebenza ngayo iyafana kodwa indlela ethakwa ngayo ayifani ngenzeka futhi ukuthi udokotela othiza akanalo lolu kodwa unalolu omunye ethi ngingake ukuthathe lokhu ngicela ukunikeza lokhu so angeke ngimkhulumele udokotela kodwa ngizophendula lo muntu nabantu abangibuzayo ngophondo ukuthi kahle kahle isithwalo na noma yini le sengiyachaza ukuthi into yenhlanhla into yokuvika into yokudonsa depending ekutheni wena kudokotela ufike wathi ufunani. Qekelela ke noma uqikelele lokhu mbukeli mawufika kudokotela mvamisa akujwayelekile ukuthi udokotela akunikeze uphondo selenziwe. Bakhona bakwenzayo asiphiki kodwa ngathi ungakujabulela ukuthi ulifike lihlalele nje lapha lingokwenziwa ukuze udokotela ehlanganisele la irecipe yalento wena othi uyayifuna uhlanganiswe yonke lezi zinto ezidingalayo usuke lapha esigodlweni usuhamba nento esihlanganisiwe sithakiwe sekuthiwa hamba uyokwenza lokhu nalokhu nalokhu ekhaya. Ngiyamthanda ke mina udokotela okwazi noma owenza ngalelo hlobo angisho ukuthi ozolifica lukhona alukho right cha kodwa engikushoyo ukuthi ngiyayithanda leyo ukuthi ulifice ulithakwe phambi kwakho ukhona ukuze unikezwe into owazi kahle ukuthi la kwathiwa lokhu kuzokwenza lokhu lokhu kuzokwenza lokhu lokhu kuzokwenza lokhu lokhu kuzokwenza lokhu. Isixwayiso nje leso noma ngithi nje umbono wami ukuthi kuhle if udokotela ezokwazi ukwenza lokho kodwa ngisho ukuthi la uzokufica sekwenziwe kuyiphutha cha odokotela abathwasa ngendlela engafani futhi ke bayabafundiswe ngendlela engafani ikhwama zabo ayifani nemithi ayifani nendlela zokusebenza futhi azifani so angiviki ukuthi abantu bengalithatha uphondo meselenziwe cha engikushoyo ukuthi mina ngokwami ngiyalithanda uzolibona likhandwa phambi kwami ngibhekile. So mbukeli wensika yesizwe TV1 ngizoba nazo lezi inhlelo kanje ngoba ngiyafisa ukuthi abantu abanemibuzo ngikwazi ukubaphendula kodwa ngiyabaphendula efonini ngibaphendule khona la futhi kwi-channel ukuze nawe muthi ubocabanga lo mbuzo ukwazi ukuphenduleka futhi uphinde futhi ubuze nawe khona futhi la kuma-video lawa afana nalawa engiphendula khona abantu. Siphinde sixolise kakhulu ngenamba engokuphumi esisebenzisayo ngenkinga ukuthi sisahekhiwe kuleya asikwazi ukuthi siWhatsApp so imibuzo asikwazi ukuyithumela asikwazi ukuthola ifeedback asikwazi futhi ukubuza indlela yaphambili ngodokotela othize nothize nethize lokho sizokulungisa mase kushaya isikhathi sokuthi sikhiphe inombolo okuyiyona esiyisebenzisayo. So umbukelo wenseso ye-TV1 ngithe kubantu inombolo engizoqale ngiyikhiphe inombolo yoku-advertiser if ufuna ukudayisa ku-channel something ngisho kuthiwa udokotela une-product unensipho unembiza ngisho kuthiwa awusebenzi la ku-channel noma awushuthi la ku-channel kodwa unembiza enzima okwazi ukuyikhandela wena sithinde sizoyikhipha inamba yokuthi ukwazi uku-advertiser siyiveze la emavidweni uyibone imbiza yakhe ivela la nemanani into ezakuzokutholakala yonke leyo nto or ingene as a-advert nje uhlezi ubona qhamuka ama-adverts ku-YouTube siyakwazi ukukhandela i-advert ezodlala kuma-video ensika yesizwe TV1 mawukuthi nje unembiza unensipho unama-product unani uma wenza nje noma yini security company yini udayisa imoto noma yini ofisa idayiso noma ofisa advertiser
siyakwenzela i-advert, sikwenzele ama-voice over, sikudlalele yona kuma-video ensika yeSizwe TV1. So mbukeli, ungakhohlwa inombolo yoku-advertiser izokhishwa. Le yokuthi sikwazi ukuxhumana mina nawe mbukeli izokhishwa later ekuhambeni kwesikhathi. Kodwa kwamanje ama-comment uyawashiya, uyabuza ngalolu phondo engikhuluma ngalo, noma uyasho ukuthi ngicela ukungena ngigxile, noma ngicela mase ubiza udokotela nike nikhulume ngophondo lulodwa nje, siye siluze kahle kahle ukuthi yini le nizosuke yini into eyenziwa uphondo, noma yini into enizobe nisilethele yona esokwazi ukuyithola ukuthi kahle uphondo lunje. So mbukeli weTV1, siyabonga kakhulu ngesupport yakho, and siyathemba ukuthi ke lama video engizowaletha kanje azophendula imibuzo yakho nizowathakasela. So ngiyacela ke mbukeli, like, ushare le video, ungakhohlwa comment if unombuzo noma ke kunento ofisa sikhulume ngayo ngevideo elandelayo. Until sibonane futhi kwivideo elandelayo noDokotela, siyabonga.